Kulamabhasi asethungele ngomlilo amanye ajikijelwa ngamatshe. Ezinsukwini ezintathu ezedlule, inkampani yamabhasi iBusco isilahlekele imali ecela ku20 million wezigidi. Abashayeli bathi bavale umgwaqo njengoba bengasakwazi ukusebenza njengoba abagibeli begibela amabhasi. Umgwaqo usublock ngenzaba yaBusco. Asakhona ukusebenza ngenzaba yaBusco. uBusco sesinora simcela sinakhuluma naye simitha naye meeting akazange meetingini uthi nakhona ukukhuluma nabantu abangafundanga. Baphinde bakhala ngokuthi abafuni kuqashwe amabhasi izikole bafuna kuqashwe amatekisi. uBusco simcela operate as from ngo3 ebusuku until ngo8. Ngo8 asitedele nathi sisebenze until ngo3 ntambama. And then abuya operate angalayishi bantwana labamqashile ukuthi baye ematripini balayishwa ngithi. Ngiko lokho simcelile. Izingane azikwazanga nokuya ezikoleni nezisebenzi nazo azikwazanga ukufinyelela emsebenzini. Asakhona esikoleni ngoba labo taxi driver bashisa amabhasi sebaya strike kanjani and thina nyalo sifuneka esikoleni ngoba nyalo sesibhala ama exam. Situation ibad ke akuna taxi akuna bus. We will see what will happen along the day, but manje vele kuyabhetha and town ku empty umsebenzi awuhambi. Isikhulu esiphezulu eBusco uNora Fakude uthi sebelahlekele imali eningi kakhulu kulezi insuku ezintathu ezidlule. Daily, if we transport about 200,000 people a day, and the income is roughly 6 million rand a day. So you can count the 3 days that we've lost, count the loss on the bus, also the repairs on the buses that were stoned, not just the one of yesterday, Monday also there were buses stoned. So you are looking at something like 15-20 million rand in the last 3 days. Bafuna kuba undunankulu waseMpumalanga uRefine Mthweni Tsipane azokhuluma nabo.